Eyo, what poppin'? It's your point, Lou, bathi langazana umtolo udla ngamandla malandelo entombi singizeke noma nginamali imali wena umfana ongaphuzi noma uphuza ulwandle uqobo kuba yonke imfundo ithelela khona it's another banger of how you kwele ngizike manje sebabheka lo ukuthi bakhukha kanjani inja yami I'm not alone ngihamba nayo sibonga umthwebuli inja yami uyabazum ayinja yami isikhathi sihambile asingene kubona sibabheke. Eyo it's your boy Ndlu bathi langazana umntwana umshikilane umalandelwa intombi singizeke umfana ongaphuzi noma nguphi ophuza ulwandle uqobolayo ngoba yonke imfula ithelela khona. Hello. Unjani? Yaphila njani? Showcase bese bayigama. Pamela. Okay bese. Pamela bese kupasela amajita awu3 lapha yana nanka. Please, thanks okay. So ngiphethe amajita awu3 lapha yana so bese uHuggy, uKiss, uSlap. So asamba singene kubona bese. So you share the mic ne? How old are you? 16. Una ex mangapi? Oh 5K. Abe! Nginahlobo nabafana engajola nabo. Hlobo nabafana engajola nabo. He belongs to the streets. Oh yes I am. Well. Alright so guys usebabuzile imibuzo so manje ziyakhala ke manje ziyaphihlika so mfethu manje uHuggy uKiss uSlap mfethu it's up to you. Ngoba na uyangibona ukuthi nginjani ngiyabani ninginjena Onyami to be a banger. Gayami, catch you on another episode. It's your boy.